Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kaqala umuntu obheka bonke abamcalayo igojana lamanzi uVusimuzi kaNgomayeza uVusimuzi ovusa imizi yamanye amadoda namhlanje uzovusa wakho umuzi. Bogogo nomkhulu ngithi mina yabona emhlabeni mawuzophila nje uphile without ukuphahla, without ukukhuleka, impilo yakho izoba nzima. Ngoba kunamathonga esiwaphakamisayo uma siphahla, kunamathonga esiwaphakamisayo uma sikhuleka. Kunamathonga esithi uma sicala sishisa izibani bese ayaphakama nayo into zethu bese ziyakhanya. Kunokuthi masishisa impepho sichitha isinemfu, kunabantu esingababoni thina abaphakamayo abajabulayo. So uma uzophila wena ngaphandle kokuthi mina ngiyakhuleka Nkosi yami, ngaphandle kokuthi mina ngiyaphahla emakhosini, uzoba ne-problem because lapho uzoba yilo muntu lo ophila without i-supporting system, or noma mhlambe ophila without ama-pillars lawa ayidlozi lakho, ama-pillars lawa awuNkulunkulu wakho. Iy'ngelosi zakho ngeke zikwazi ukuthi zifinyelele kuwe uma uwumuntu ongaphahli, uma uwumuntu ongakhuleki. I'm not saying ukuthi phahla, if awukholelwa ekuphahleni khuleka, at least yenza something, because if awenzi lutho uzofana nomuntu ophilayo nje. So la ukhona kula ufike khona mhlambe ngomusa kaNkulunkulu, kodwa kusenokuthi udlule kuleso simo okuyiso, whether isimo esihle uyasebenza kahle, kodwa kusenokuthi udlule. But uzodlula kanjani uma wena ungakwazi ukuthi uconnect nabantu abakulethelana emhlabeni? Because uma uzalwa wena kwaba khona ithonga elimayo lithi malima lelo thonga lamela wena ukuthi mawube khona emhlabeni. Kodwa manje wena mawuzohambela kude ungasabonisi irespect, ungasabonisi wena i-acknowledgement yokuthi ngiyabona thonga lami ukuthi wena owangilethe emhlabeni, ngiyabona thonga lami ukuthi wena owaba isimiselo sokuthi ngibe khona emhlabeni, then lapho kusho ukuthi impilo yakho uzophila nje. Yayizwa lento, uzoba inkinga esinazo emhlabeni manje singabantu abamnyama, yile inkinga lezi zokuthi sichelile edlozini. Ngoba manje naku idlozi lami umama ngimpuphi, baba ngimpuphi, since ashona, sokusho ukuthi lento ayikho, noma mhlambe ngiyahlupheka manje, kodwa manje kuthiwa idlozi likhona. Likuphi idlozi? Thiwa uNkulunkulu khona, kodwa ekhaya kuyashona, siyashona njalo khona manje ceda ukushona uzibanibani, manje kushona uzibanibani, manje ingabe uNkulunkulu loyo ukuphi na? Kuba nzima nakuNkulunkulu ukuthi afinyelele kuwe, even though angeke afike akuphanishe, kodwa manje kuzoba nzima ngoba uNkulunkulu uconnecta ney'dalwa zethu, ley'dalwa thina esiphila ngazo, uconnecta ney'thunywa zethu, ley'thunywa ezathi zime uma thina sizalwa, ley'thunywa lezi ezimise isibongo sasekhaya, ley'thunywa lezi ekuthiwa mawuyohlola kuthiwa wena uhamba nogogo, wena uhamba nomkhulu. Yizona ezicelela kuNkulunkulu, yizona ezicelela kumveli inqangi ukuthi nangu umntwana uyakhala, uthini Nkosi? So manje wena mawuzoba umuntu wena othi mina angiphahli, mina angikhuleki, angenzi lutho, mina nje vele ngiyaphila, angibhilivile nje kulezo zinto lezo, ziningi izinto ezimbi ozozenza, izinto ezishaqisa igazi, izinto ezishaqisa umzimba nje, ezibalekisa nje igazi. Abantu abazothi hawu uphila kanjani wena kanje? Ngoba le mpilo oyiphilayo angeke ayibi ne-direction. Wena uzoba yilo muntu lona o-disruptayo, umuntu oza nento yakhe emhlabeni, into engakaze nje-ke ibone. Yayibona? So manje-ke into engiyishoyo mina ngizama ukugqugquzela kini bafowethu ukuthi asizameni man, nanoma kungaba nzima kangakanani, guqe ngedolo ntambama ukhuleke, guqe ngedolo ekuseni ukhuleke, thandaza. And then kodwa uthi masewuthandazile bese uyasukuma futhi uhambe uyosebenza, hambe uyofuna umsebenzi, ulwele lo mshado lo wena owufunayo. Uthi nanoma mhlambe engabe mhlambe emshadweni awuhlalanga kahle, kodwa awufisi ukuphuma, uyafisa ukuhlala, thandaza. Uma uqedelana bese wenze kahle wena, ukuthi nanoma kusasa kuzoyenzeka ezinye izinto kungathiwa uwe or-wrong. So ngichaza ukuthi ngamanye amagama, like try ukuthi uhlale like endleleni e-right, kuzokwazi ukuthi nakusasa masebhemile
ungakhonjwa wena. Bengithanda nje ukuthi ngikhuthaze bafowethu ukuthi ngaphandle komkhuleko, ngaphandle kwaNkulunkulu ovela inqangi, ngaphandle kwamathonga, ngaphandle kwethunya zethu ingelosi, ngaphandle nje kwabantu abasilethela nemhlabeni, abantu abaphethe iy'bongo zethu, abantu abaphethe impilo yethu, ngaphandle kwabo impilo akukho lapho izoya khona. Nathi siyancenga, nathi siyaphila ngomkhuleko, siyaphila ngoJehova uNkulunkulu ovela inqangi, siyaphila. So khuleka, thandaza, usebenze. Thokozani.